Siphinde sinibingelele futhi kwisipho sendlovu TV sithi sanibonana. Njengamanje asihambike soda kukhona omunye ubhuti abamaziyo nje kakhulu. Onengumnandi so sesama naye njengamanje. Bhuti nabegqetha sawubona. Amen ninjani? Siyaphila kanjani bhuti? Hayi siyaphila sancane ngakufani. Hayi sibonga mfowethu ukuthi sibe nawe kuleli channel leli bafo. So namhlanje use UKZN. Yeah. Kumnqobiyazi ne? Yes. So bese sicela nje usipha ama highlights amancane ukuthi engabe ngokwazi kwakho ole event le about what bafo yabo. Oh, basically Yes. We activate, let me just say activate the activation le eyandulela umcimbi noma iwumapi yomcimbi noma ukukhumbuza abantu noma ukuhighlightela abantu ukuthi ena kahle ngey14 zika asingayivali very reality le. Okay. Yebo bhuti. All right, thank you. Okay. So kahlahla ama highlights lokuthi kuzobe kwenzakalani ngey14 zika March umcimbi kaMnqobiyazo uBhokothwa ke khongawazi. So sizokhuthaza lokho sokukhumbuza abantu sobatshengisa ukuthi ubungakanani obumnandi obese buphindaphindiwe ngelanga la ngey14 lo mcimbi ungalokho ke namhlanje. Oh, sibonga nkosami ukwazisa omunye umuntu obengawazi njeka nami nje bafo angifuna uqomba manga bengingawazi. So kunjani ke njengoba nje usifonela uthiwa what's your stage? How do you feel nje bafo nje? Hey, yazi ukuthi kunento abantu abangayazi. Yebo futhi. Very heartwarming. Ngithemba ukuthi uzobona nami sengingena. Into imvamisi kumnandi uku-interacta nabantu ngesiphiwo sakho ngoba kungenza mina kahlahla ngizizwe nginesizathu sokuba khona la emhlabeni. Iyona into engiyithandayo umculo. Kodwa angifuni uqamba manga abantu bayasinda bayakhathaza. But it's akusiyona into enkulu into esiyenza stage kodwa hey ngeke bra abantu bayakhathaza because imoya yabantu ehlukene. Umculo ke very spiritual. So ngesikhathi ucula ziningi into sokulwa nazo use stage abantu abangebeze bekwazi lokho ngoba uphuma ungazazi noma uphukile emlenzeni kwesinye isikhathi noma kwenzakalani noma amalungu omzimba asasebenza because kusuke kuhlangene imoya abantu abaningi kodwa kufanele wena ube umoya wodwa ngesikhathi uphambu kwabo. So kumnandi ukuxhumana nabo basuke bejabule kodwa eminye imoya yabiyasinda. Hayi kulungile mfowethu ngoba bakubize manje stage bafo asikudedele sibonge nje ukuba nawe nje kakhulu kuleli khasi bafo. Ngiyabonga kakhulu. Saba kakhulu. So usaphutha ama stage ke bafo kwena njengamanje so usakwenza edume ngazo sizoyibamba khona la njengamanje sisipho sendlovu TV siyabonga futhi. Sanibonani bakwethu Bafele. Na yami mama Mike. Ulumani phela. Sanibonani bakwethu silana emahawadini la bezodlesa masibumi nalakhala amantombi ikhala ngisho eMandlovu naye batsheni eMandlovu. Okay ke usiyazi interview wakhe nembona wena sabona ke batha. Sanibonani bakwethu siyaphila emazweni nina ninjani? Siyaphila la. Yeah. Ngabe niyaphila noma nje. Yabo. Ayike bafethu la ngihlangana le interview wakhe lana bafethu so khabacha. Sawubona bhuti. Sanibonani bakwethu. Yaphila. Asasiphilisa. Ngiyaphila mfethu so wena uphuma la eUKZN. La uyiphethe usela eUKZN. Angitshela kabanzi uzizwa kanjani nje uma uzoperformela abantu abangaka la eUKZN? Sizi njengomuntu sowagraduatewa ngoba ngomuntu wagraduatewa la ngizizwa ngihappy kabi. Ngagraduate. Okay bafo, webafo. Yabona emakhaya bafo. Yeah. Uma ngifika emakhaya. Bathi ngagraduate. Bathi emakhaya. Ophela papayela no khabacha. Imaka ungitshela kabanzi. Ngokhoshumu yakho bafo, yayibona nje khoshumi yakho bafo. Ungitshela yini yakufikela ukuthi nje uzogqoka nje mfowethu? Lo costume lona ngawushiyele ibantu ebadala. Yabo nje le. Nalo leli. Babe odile, odeka shims. Nalesi. Yabo. Bafethu sihleli nokhabacha namhlanje lapha eUKZN kwimnqobiyazo activation bafethu. Khabacha bafethu muhle umsebenzi bafo. Angifuna uqoma manga. Ngithawula phela hawu.
nawu usho preparation nawu bafo muhle umsebenzi siyabona uyaqhubeka phambili bethi thina kayena siyisipho sesindlovu bethi angifuna ukuqamba amanga uqhubeke bafo ngizoqhubeka kodwa siqhubekene siqhubeke nawe uqhubeka ungafuni ukuqhubeke mina ngedwa siqhubeni sonke bafethu angisazi sivele siyivalele interview yabona le asiyivale bafethu siyabonga noKhabaja afuna ukukhazela ugogo wakho Nkosi yami sadikazi lekhona emantombi endala hayi Nkosi yami ngithi mina siyabonga bakwethu imethandazo yethu imethandazo yakho gogo bakwethu Baphayeni bakhe manje-ke sesiniphathele isoko kodwa baphona ungamkhangasiseli kena unale death sabona baba sawubona bafo ngiyabingelela kuwena ngiyabingelela nakubafo omunye uyaphila kodwa mfowethu hayi ngiyaphila bafo wena kunjani siyaphila bafo sathi sayijabula siyihawadi ukubona face to face bafo i-performance yenu bafethu it was so wow i-performance yabo bafethu so omunye umuntu bafo uyamazi lo muntu lo okhala ngonaledi kodwa akazi ukuthi ubani saqala nje usiphe nje ukuthi lo muntu ohayiza ngonaledi ubayena lo kahle lo khulumayo iswala laledi lase-South Africa uChris Brown uMichael Jackson noma athi ungibiza ngani ngoba ngiyakwazi ukuthi ngibe yileyo nto so bafethu nguSipikile kahle kahle igama ungaphansi kweqembu lamasinamomba amasha kumaskandi kunjalo impela mina bafo ngikwazi usayingane ne usakhulu ungakaqonyi so bafo kusukela manje bafo after 3 years mhlambe uma uzibona ukuphi mhlambe bafo ngoba cha hayi ngifuna ukuqomba manga kuma social media kubona unomamiliyoni ngaphela ngapha bafo wenza ngani what is the secret actually bafo kahle ngakusho ukuthi ukuzama yabo uyazi istory sakho ushathu abantu bakuphilisa kanjani sazi istory sakho njengami mina nje kuyo yonke into engiyidingayo anginaka abantu ukuthi bathini ngicathi nawe ukubona ama comment abantu mebengithola but still ngimile ngaleyo nto because ngiyazi ukuthi mina milelephi nanokuthi la ngisuka khona kunjani so kumele ngilungise isimo sasekhaya so ngayo lento engiyenzayo ya kunjalo impela baba Onondleba uzwile uthi uSipikile akumele unaka amazwi abantu ukuthi bathini just know ukuthi wena ufuna nempilweni just follow your dream don't listen to other people ukuthi bathini bafo amnandi amazwi omunye umuntu emakhaya azomkhulisa amkhusaze futhi yabo yebo kunjalo impela mfowethu sisipho sesindlovu TV sasijabulile kakhulu ukuhlala nawe nangalinye ilanga futhi uma nibizo la esikoleni sami ngobe sami lesikole lesi yabo nibosabela bafethu kodwa nginesicelo ke baba yebo futhi isicelo sami sithi makubiza abantu abazoperforma la ngicela nibize noNaledi ningibize nami sibe khona sobabili mina noNaledi sibe khona sobabili yona into engiyicelayo sona sifiso sami sokuthi ngibe naye emcimbini owodwa yabona owodwa nje noma athi yilana banibize uNaledi ningibize nami khona into engifuna ukuyenza niyibone ne-South Africa so ngisho njalo sona sicelo sami ebantwini ngithemba ukuthi uNaledi uzoyibona le video le bakho uzozwela yena Naledi uSipikile uyakufuna so please uma sekuinvite just come closer uSipikile Cela usondele mama ngiyakuthanda futhi mama ngicela usondele ngiyacela kakhulu mntana omuntu ngikuthanda inhliziyo yami yonke uyazi nawe mntana omuntu kodwa nawe awungizwele mntana omuntu awungizwele ngiyakuthanda kakhulu mama sondela ke la ngiyakucela kodwa Naledi sekhala kangaka omunye asiyibambe khona lapho manje siyabonga kakhulu ithiba lakho Sipikile Akubonga mina bhuti omdala ngazi ukuthi impilo ingaqhubeka njalo indondobale nayo i-TV yakho bafo ngiyabonga kakhulu ngokungibiza nje unginike ithuba into enkulu enhlizweni yami leyo nginako ukuba nesifiso sokuthi ngibize into enikanje kodwa kwenzeki ngiyabonga kakhulu bhuti omdala sazisoba thina bhuti omdala uma sihamba bafo indlela enhle bafo siyabonga wakwethu wena